Sanibona ecosystem. Ake sinikele uJuni kule nqwaba yabantu abafa belwa nobandlululo. Otraore bethu abafela emzabalazweni wokukhulula abamnyama. Amaqhawe eqiniso afela ezandleni zobandlululo nenkatha, amaphoyisa e-IFP kanye nomashayabhuqe babuthelezi. Masingavumeli amagalelo abo akhohlwe. Sonke masikhumbule umzabalazo nokuzidela kwawo. Kwakumayelana nokunikeza impilo engcono kubantu bomdabu abacindezelwe. Hayi impilo ethambile elula kosopolitiki, abokufika kanye nabelungu bobandlululo. Lesi makube yisikhathi sokuthola uTraore kuwe. uTraore umthandi wobuzwe, ubeka izwe lakhe nabantu phambili. Ukhuthaza ukwakha izwe lakini nokuthi ungalibalekeli. Nililungise. Uyakwazi ukuthi lokhu kuqala ngokususa ama-askaris enu. Bese ucekela phansi amanethiwekhi asungulwe ukucindezela abantu benu, ukuphanga nokuntshontsha umnotho wezwe. Uyakwazi ukuthi ukuhlanganisa i-Afrika akuhlangene nokususa imingcele. Noma ukuba nomongameli oyedwa wezwekazi. Ngoba lokho ukudlalwa yi-agenda yama-globalist. Sakhamuzi somdabu, thola ubuTraore kuwe. Thola umoya wamaqhawe ethu alwela inkululeko yethu. Izizukulwane eziningi zalwela ukukhulula izwe. Amaqhawe omzabalazo angempela. Hayi laba abahlomula ngomzabalazo weningi. Sikweletha abantu ukuqinisekisa ukuthi lokhu okwafelwa abaningi kangaka kufezeka kubantu bezwe. Hayi abokufika. Hayi osopolitiki. Hayi abahlomula ngobandlululo. Kodwa izakhamuzi zakuleli. Kusukela kule nyanga kaJuni, wena uzokwenze njani? Ngabantu nezwe. Qala manje, zibandakanye ngokurejista kwi-ecosystem. Zazise ngeziqeshana zethu, uzibandakanye. Izwe lizodinga abathandi bobuzwe bangempela, abaholi uma i-ANC ikhishwa. Abantu ababambe iqhaza ngokukhuthala ngokuhamba kwesikhathi ezindabeni zezwe. Hayi osomathuba.